Isifuba. Ongithandayo, nongithanda, nalo sothandana naye njalo, sothandana naye khona lapha, khona, khona lapha, khona. UJesu Kristu inkosi. Cela sisondele, sesiyanikele egameni kaJesu. Ah, angisoze. Angisoze. Njalo sothandana, njalo, njalo sothandana Angisoze nahlukana, angisoze nahlukana. Ongithanda, njalo, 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 njalo sothandana khona lapha, khona, khona le. Angisoze, angisoze. Ongithanda, UJesu Kristu inkosi. Ngizocela nje ukubuyisela baba uPostoli asibongele noma asikhulekelele umnikelo egameni lenkosi ethu Jesu. Jesu Kristu inkosi. Baba olungileyo, Baba ongcwele, uNkulunkulu wethu onomusa. Siyathoba phambi kobuso bakho, siyakuguqela, sinaye omunye uNkulunkulu esingamguqela. Wena wedwa Nkosi osidalile, siwumsebenzi wezandla zakho nezimvu zedlelo zakho, nezimvu zedlelo lakho. Ngiyacela ke Nkosi manje ubusise lo mnikelo, ilona loyo onikelile mbusise Nkosi. Mbusise uNkulunkulu wami, uvimbe okudlayo kungadli emakhabetheni akhe. Uvimbe okudlayo kungadli emasimini akhe, asithole isibusiso ngoba unikelile endaweni right. Ngiyacela ke uNkulunkulu wami onomusa ulenze izwi lakho ngoba le nkonzo abayenzile bakhombisa ukwesaba wena. Ushilo kwiHubo 125 verse 1 and 2 wathi abakwesabayo bayofana nentaba yaseSiyoni yona emile engenakuzanyazanyiswa. Wathi kuverse 2 wakhona, njengokuba iy'ntaba zihaqe iJerusalema, kanjalo abantu bakho uyabahaqa kalokhu kuze kube phakade. Haqa kube yilona loyo, Nkosi, onikelile, umbusise azangene ekhaya ezulwini ngosuku lokugcina, athole umqhele wokulunga. Siyakubonga-ke, Nkosi, ngalo mnikelo. UJesu Kristu inkosi. UJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Sekunikeliwe. Uma kunikelwa ke, asihambe nomnikelo, umnikelo siwushiya la besiye khona. Ngicela usibongile ke yena besihlela nayo lenkonzo ukuze kube manje. Sibongile Chakwe, woza uzothatha umnikelo. Oh, ngicishe ngacabanga ukuthi naye mhlawumbe usekhishini, kanti liyagwinyana leli khishi. Niyasazi isitori sekhishi? Kuthiwa ekhishini kuyashisa. Uzumele, angazi noma lento iyarekhod noma rekhod khona uzovela na. Kuthiwa ekhishini kuyashisa. Makushisa-ke ekhishini, ungazwani nokushisa, yenze njani? Phuma, get out of the kitchen uma ungazwani nokushisa entabeni.